Ibithe chithi saka nezwe lonke imibhikisho namhlanje njengoba iqembu Economic Freedom Fighters beliMasha ezingxenyeni ezehlukene zezwe. I-EFF imfuna esulile umengameli wezwe Ramaphosa kanti ke ikhala nangohlelo lokucishwa konga. Ngamatshe eminye imigwaqo kwezinye ingxenye zegoli njengoba beqhubeka imasha ehlelwe yi-Economic Freedom Fighters khona egoli intatheli yezindaba ze-SABC uCyril ibisesikhumulweni samatekisi iChris Hani Baragwanat eDeepkloof eSoweto njengoba beqhubeka imashi abanye abantu obekumele baye emsebenzini abakwazanga ukuya. Isiphethe kabuhlungu ngoba sikhona ngokuya emsebenzini namhlanje sebenzanga. Iphini likaMengameli we-I-EFF uFloyd Shibambu lithi bajabule ngendlela lemashi eqhubeke ngayo. We are very happy and satisfied as the leadership of the I-EFF that not only Alexander but all parts of South Africa have shut down today. Bebephume ngobuningi abantu emafikeng esifundazweni iNorthwest njengoba bethi bafuna ukuthi ugesi ungaqishi bakhala nangokuhlinzekwa ngezidingo. No shop has been looted and we have committed to our people that we don't have any intention of looting. Nasepulukwane esifundazweni iLimpopo bekunemashi ye-I-EFF kanti ilungu le-I-EFF esifundazweni lithi bakujabulele ukuthi le mashi iqhubeke ngendlela efanele kule ndawo kubika ukuthi amaphoyisa adubule abantu ngeinhlamvu zenjoloba. Esifundazweni iWestern Cape khona kuboshwe umuntu oyedwa kulabo bebemasha ngoba kuthiwa besabisa abanye abantu lapha ke bekumashwa kubhekwe eParliament. Kumenze ukusebenza esifundazweni iFree State njengoba amalungu e-I-EFF bemasha nokuyikhwela ehlatshwa umengameli weqembu uJulius Malema. Ubuholi be-I-EFF esifundazweni buthi buculisekile ngendlela izinto ezenzeke ngayo namhlanje. Ayizange zibe khona igameko ingako ezibikiwe eindaweni esenkabeni esifundazwe eKwaZulu-Natal kanti isimo besejwayelekile nakuba abanye bebehlalela ovalweni eindaweni ezifaka phakathi indumeni umvoti inquthu kanye nedolobha iPhomoroyi eMsinga. Iphathimandla ikwazile ukusukumela lesimo besibonakala sizoba manzonzo. Idlanzane belibhikisha eDandi nalo beliphelekezelwa amaphoyisa obekuletha itwetwe ukuthi kwaqubuka igameko zokutapa kule ndawo ngonyaka u2021 kanti bese kwenzela ukuthi igameko ezifuze lezi zingaphindi. NgeUCalvin wakwadludla endabeni zeSABC. Sisekuludaba lwemashi ye-I-EFF intatheli yezindaba ze-SABC umbalenhle Mthethwa ubehambele eKempton Park ekuruleni manje ntambama wasihlanganisela nanku umbiko. Abalandeli beqembu lezombusazwe i-EFF bafike lana e-OR Tambo International bezobhikisha ngenxa yokuthi bakhala ngenkinga yogesi, bakhala futhi nenkinga yokuthi inhlelo lezi ezibizwa nge-service delivery ngathi ayisafiki kahle, bakhala ngokuthi inkinga yenkohlakalo phecelezi i-corruption ngathi sikhuphukile. Bathi bakhethe ukuza khona lana e-OR Tambo International lapho esindawo esingayibiza ngokuthi i-National Key Point evikeleke kakhulu eyenze ukuthi amaphoyisa aphume ngobuningi ukuze akwazi ukuthi ayivikele le ndawo ngoba befuna ukuthi bakhumbuze laba baphethe ngamazwi akhulunywa ngu-OR Tambo ekhuluma ukuthi uma kungenzeka ukuthi iqembu i-ANC lingenwe yinkohlakalo i-corruption lingase libe nenkohlakalo engaphezulu kwale eyombuso lo wawuphethe ngesikhathi sobandlululo. Bathi yilokho ingakho bekhethe ukuza lana lapha hayi ngoba befuna ukuthi bayicekele phansi le ndawo. Amaphoyisa wona aphume nawo ngobuningi enza show ukuthi enzela ukuthi avikele le ndawo kungabi bikho umuntu okwazi ukuthi angene ngodli noma ngoshova.